Nginibingelele ngani zakwethu nginamukele kuyona ke iChef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. If you have anything to say, ungakhohlwa bafethu ke ukucomment la ngezansi. So ngani zakwethu siyakhumbula ukuthi ke kwa nomunye ke wabaculi ke bakamaskandi lapha ke owaziwa kakhulu noma obuyabe ngumlandeli futhi ke kamaskandi owaziwa kakhulu lapha ke ngomfana wePiki uBobo. Lapha ke uBobo washawa ke umphakathi ke kodwa ke kulandela ukuthi ke insolo zokuthi mhlambe ke kumayelana ke nezingxabano lezi ejwayele kwenzeka khona lapha ke phakathi ke kwabantu abalandela umaskandi. Kodwa ke kuthiwa sekuvele ke okusha lapha ke ngomculi kamaskandi ohlaselwe umphakathi ke wakhona lapha ke kaGiso eGauteng wacishe ke wafa eshawa ke ngamatshe esolwa ke ngokuzama ke ukuthumba ingane yesiqashi sakhe ke efuna ke imali yerent. uBobo ke umfana wePiki Mhlongo lapha ke okuthiwa usephapheme lapha esibhedlela kuvela ukuthi ke akazange azame ke ukuthumba ingane. Lapha ke osondelene kakhulu ke nomculi ke uSizwe Maphanga odume ke ngelikaMancamisa uthe lapha ke empeleni yisona ke isiqashi ke esaqhatha ke umfana wePiki nomphakathi ke ngokuphumela eminyango ke sishaye ke impempe ngesikhathi ke efika khona ke ezolanda ke imali yerent. Umuntu ke owabala phana ke isigebengu lapha ke kwaba yisona lesi siqashi ke esaqhatha ke umfana wePiki nabantu ngokuvela ke lapha ke noma ngokuvela ke sishaya impempe sengathi ke siyahlaselwa. Yabona ukubhalwe ke kanjalo lapha ke kwabanye ke bamaphephandaba ke esibathemba abayimthombo kakhulu esiyithemba. Lapha ke uthi ke lesiqashi saphuma saqamba amanga sathi ke siyahlaselwa sashaya ke nempempe ukubiza lapha ke umphakathi ngoba ke sibalekela ukukhokha imali yerent nokuthi ke umfana wePiki wafika singe wathatha ke ingane akulona ke iqiniso lelo kusho ke omunye ke wabantu lapha ke efakaza ngalo lolu daba. Uthi ke sahlaba ke umkhosi ke sona lesi siqashi sahlaba ke umkhosi esengaphakathi ke endlini ke ethi ke uzoxoxa naso. Kumanje ke sesishaye sachitha lapha ke endaweni le akade sihlala kuyona. Uthi ke asisekho nakhona emqashweni ke akwaziwa ukuthi ke sikuphi kusho yena ke lapha ke uMancamisa. Isiqashi ke kuthiwa ke akusona esaseningizimu Afrika lapha ke ngokwembiko siqhamuka lapha ke emazweni angaphandle nayo ke iAfrika. Uthe ke nalomculi ke usephepheme futhi esibhedlela kodwa ke akakaphumi ngenxa ke yokuthi ke walimala kakhulu ekhanda. Uthe ke nakuba ke uyaphila kungenxa ke yokuthi ke akuphelanga ngaphakathi ke okuyinto ke etholwe ngodokotela ngesikhathi ke bemxilonga uma siqhubeka nalolu daba ngani zakwethu ke kwenzeka nje lokhu lo mculi ke kuthiwa ke ubesanda kuganwa kanti ke namashwa nje kubukeka ngathi ke aloke emlandele njalo. Ngonyaka owedlule ke uke wadutshulwa wacishe wavuka khona ke esibhedlela njengoba ke kwenzekile namanje. Ngaseqaleni kwawo ke futhi lo nyaka nakhona ke uke waba ke nenkinga umuzi wakubo ushawa izulu washa. Lapha ke kusuka ke elimele abantu ke bebekhuluma ke izinto ke ezahlukahlukene inkundleni zokuxhumana njengoba sike sasho kukhona ke abangamthandi ngenxa yokuthi ke lapha ke bangabalandeli bakaKhuzane nokuthi ke ngenxa yokuthi usanda ke kuphumela ke kahle kahle ubale ethi ke akaqashwa nje emicimbini ingoba uvalelwa yilomculi. Kukhona ke abebemfisela ukuthi ke alulame khona ke ezochaza kahle uhlangothi lwakhe ngempela ukuthi ke kwenzakalani ngalo lolu daba. Nesibhamu ke sakhe okuthiwa ke sathathwa umphakathi ngesikhathi ke ehlaselwa kuthiwa ke sisemaphoyiseni ngokwembiko yabezindaba. Okhulumela ke amaphoyisa lapha ke uColonel Mavela Masondo ubeqinisekisa ke nje ukuthi lo mculi ungaphansi ke kweso lamaphoyisa esibhedlela ke futhi ke uzokwethweswa ke lapha ke icala lokuzama ke ukuthumba nokuzama ke ukubulala ngokwembiko. Ngokwecala ke avulelwa lona ke kuthiwa wayezama ke ukuthumba ingane eneminyaka ke emibili nokudubula ke esixukwini ngesikhathi ke evinjezelwa umphakathi. I think futhi ke ekudubuleni mhlawumbe wayezama ke naye ukuziphephisa lapha because I think leyo nto leyo ikhomba ngoba ngalimalanga umuntu nje ikhomba ukuthi ke wayebanikeza iwarning ukuthi ke njoba ni threat kumina I'm trying to defend myself kulento ke enfuna ke ebafuthu ke ukuyenza mina anginacala kepha isimo sikanje nakanje kodwa ke okuningi ke sesiyokuzwa ngaye mayiseluleme ngempela ukuthi ke kuzokwenzakalani noma ke kwenzakalani ngalesi noma ngizothi ke ake ngithi ngalo lolu daba esingalo namhlanje. Anyways guys, do not forget to subscribe to this channel, do not forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Thank you.